Besicela ukukhuza bandla koza kwethu angazongithi odadewethu abangahluleki. Sicela intombi zihlolwe zijoyine omama abahlolayo. Sicela intombi ziyekele ukuqasha amabhasi nama-V-class zemhlangeni zingaziwa lapha. Asikwazi ukuthi sithi sihlolwa sonke ngoba sineminyaka eminingi kangaka. Siqhamuke sesibona wena emhlangeni. Kuyona leminyaka engaphezulu kwa10 esihambile asikazi sikubona nakweyodi camp. Kodwa siyakwazi ukubona lapha emhlangeni ngobani? Yenzekile kulonyaka sikubonile kubaningi abantu esingazi babone ecampini. Ayikho icamp engaze ngihambe eThekwini, ayikho icamp engaze ngiwahambe emakhaya kuphi kuphi. Akekho umuntu engangambona kodwa ngikwazile ukumbona emhlangeni. Phethe umhlanga asutholanga kodwa senza ama-change ukuthi umhlanga kwakuthiwa uyephuka ama intombi ingaphelele mhlawumbe izozama ukuthatha ama chance lapha babe suke beyishola into engekho ngathi ma Ngcobo umsakazo wahamba phambili Khoze FM uhlelo woza nabangani bakho njengamanje la imzuzu isishumi5 libumbaneke ihora lesihlanu ntambama. Sikhuluma ke la nentombi ebezihambeleke umkhosi omhlanga lapha na ke esigodlweni emashobeni le kwelakithi phansi ephakama phezulu komfula lapha na ke inkunzana. Sibingelele sanibonani intokazi njani niyaphila? Siyaphila nathi. Sino Nkulengu bane sibe no Ziyanda Dlamini, sibe no Luthando uMaqhamzana Dlamini, sibe no Precious obani sibongo? Oh, Precious Meyiwa. Okay. Kuphi ekhaya Nkulengu bani? Ekhaya kuse Richards Bay eMandlazini kodwa ngihlala sithenga ngokusebenza. Oh, usebenzele siyenga? Yebo. Richards Bay. Unesikhathi ngana lo mkhosi omhlanga? Ngaqala ngo2010. Oh, 2010. Yebo. Yemanje. Usayibambile uzoba namhlanje? Ngisayibambile. Yini ikhuthaza kangaka ukuthi uhambe umkhosi omhlanga? Lento engiyibona izolo Butchat iya-eda ukuthi ngikhuthazeke. Into esengiyibonile umkhosi omhlanga usunezibusiso kakhulu manje amakhosazana mayesekhulile ayaphuma eyogana amaningi ebengisondelene nawo izola bevalelisa inkosi. Athi ngibona ivideo mfethu ivalelisa lapha nesilweni. Yebo. Esekuqala lapha sethiwa impela bahamba ukugcina umhlanga sebelotshole bayogana manje. Yebo ngingagcina ke lokho kuphela nokuthi Butchat kwesinye isikhathi umkhosi omhlanga uhamba wodwa usisi kumele ube umuntu osondelene kakhulu noNkulunkulu. Awu amakhulu lawo makhaya. Yebo bebe umuntu osondelene kakhulu noNkulunkulu because obunye ubuntombi kumele benze bube ubungcwele. Yebo bube ubungcwele. Yebo. Kube ziningi izinto intombi ezigwemayo. Yebo ziningi ezigwemayo. Kodwa Butchatha angisho kabi kodwa kunalo ubuntombi banamhlanje osebutrenda okugcinwa ihlo kuphela mase kuphila noma kanjani. Sicela ukubukhuza la muntu. Awuphinde lapho nkosazana phinda mama kugcinwa iso kuphela bese umuntu uthola ukuthi Butchatha uvikele ihlo kuphela. Yeah. Kodwa i-character yakhe indlela akenza ngayo izinto ayikhomba ukuthi uyintombi. Ukuhlaza. Izipho ezinye izinto ongayibalula enihlabayo ezenziwa ngezinye izintombi